ohlakaniphila kakhulu uyenza yabo kakhulu ohlakaniphile. Ngibuyile bafowethu kuyiqiniso ukuthi sengibuyile ngikhona. Abafana bapolish indiza nje la i-private jet ngaphandle ngoba kusasa kufanele vele ngitheleke noma kanjani lapha e-workshop eThekwini. Ezokuphepha ziqine kakhulu. Ngicabanga ukuthi ke bekuphume wonke amaphoyisa. Phume wonke amaphoyisa nanogada nje futhi ke bakhona. Bese kuthi mina futhi ngomshophe ngani ngoba nengane ngikhona. Ngiyingedwa nje ngoba maka kukhona mina nje. Konke sekuphelisiwe ngoba mina ngihamba noNkulunkulu ophilayo. Angikhonzi uPopayi. uNkulunkulu impela ngimkhonzayo impela ukhona impela uNkulunkulu engimkhonzayo. So ke ngicela nikholelwe kumina njengoba nihlale nikholelwa. Futhi nazi kusasa ukuthi sobe sisonke. Futhi nazi futhi kusasa ukuthi ngine surprise. Ningangilindeli ukuthi ngizoqhamuka mhlambe ngiyibomvu noma ngimnyama noma ngilihlaza noma nginjani, kodwa nazi ukuthi ne surprise, kodwa futhi ezobe injabulo kunina egcineni kusasa. Asengenele amakholo ngapha nangapha ngiyezwa kuthiwa abaculi kunabantu abaphuma umkhankaso bafonela abaculi. Akade mfowethu ngikhipha nami lokho okuncane kade ngiyokusebenza phesheya ukuthi bafowethu asidleni sonke ngoba kunegama elibi bese ngikhandelwa lona yilabo abantu abaxova umculo kaMaskandi wokuthi mina abaculi angibakhathalele ngalutho ngiyinkosi yoMaskandi yebo, kodwa abaculi akukho lapha engibasiza khona. So ngase ngibuka ukuthi ngeke ngabasiza kobunye unyaka abaculi ngabaqasha kwindlaba iphika kaMaskandi festival ngenza umcimbi. Kwase emveni kwalokho ke waphazamisa oCovid izwe la ngaba lihle kahle uyabona. Kwathatha isikhathi eside. So bafowethu ngina indlela yokuthi bakhona abaxhasi noma bekho ngikhipha imali ingane zami yabo. Ngenze ukuhle ngenzela abaculi ngoba nakulonyaka ngihlele nje ukuthi ngithatha uMaskandi mhlambe noma aba5 ngibakhokhela e-studio ngemali engane zami aba ne talent. Kunabafana abancane la abafika emculweni njengo Limit abanama talent, othola umfana ukuthi uthola umfana usavela kancane ngekhona. Emveni lokho kuthiwa kunezimpi ezikhona Igcokama lizwana nobani. Lezo zimpi egcina icindezela abafana abancane abane talent nabayikusasa lalomculo uyabo. So bafowethu ngifuna nazi ukuthi kumina kuyona inkinga ukuthi nginitshele ukuthi njengamanje mina nginayo imbangi futhi angisekho esigabeni sokuba nembangi. Akekho futhi umculo engixabene naye, bonke abaculi bayafana, kodwa umsizo bami ngeke ngibiyeke. Futhi kuba umshove enkani kwaba nenkani ngeke nguyeke. Kodwa imbangi anginayo akekho umuntu engilwa naye. Wokwazi ukuthi makukhona umuntu okuthiwa ulimele mhlambe wahuzuka endleleni ngihamba, umuntu obeyiphosene emotweni, mina ngidrive imoto ngihamba endleleni yami uyabo. Anginayo umuntu engixabene naye futhi anginayo umuntu engiyimisele ngokuthi ngixabene naye ngoba uMaskandi ubumnandi kakhulu, bunijabulisa futhi bekunijabulisa futhi ukuthola ukuthi kuyangcweka kwathiwa insizwa ziyancweka kumnandi. Ngiyazi ukuthi ngiyakujabulela lokho, kodwa bafowethu uMaskandi useyona balandeli bakaMaskandi. uMaskandi useyona lento enicabangayo, usungenye into. uMaskandi lapha sekufana nokuthi ukuma drug dealer manje. Ngoba ngeke ngithi kusemateksini ngoba emateksini sihlabana bukhoma insizwa. Kuze kube mnandi futhi kwezinye makuhlatshwana uyabo. La bafowethu kuMaskandi, uMaskandi wawumnandi bafowethu ekhathini ezidlule phambili. Zayincweka insizwa kube mnandi, bejabule futhi abalandeli. Futhi ke mina akekho umuntu oqonda igame njengami. Mina ngiyawuqonda umdlalo, ngiyazi futhi ukuthi umdlalo udlalwa kanjani. Ingakho nje ngihlale ngihlabana uyabo. Makunomdlalo nje oneqiniso niyazi nani ukuthi igcina mina uyabo. Kodwa bafowethu ngifuna ukunitshela ukuthi anginayo umuntu oyisitha sami, anginayo umuntu oyimbangi yami noma engiqhathaniswa naye. Umuntu othi uyimbangi yami ngicela nimtshele ukuthi uyayiqokela, uyisikela nje kwelinonile ngoba mina akekho umuntu engixabene naye, ngoba angisenayo mina umuntu odeserve kuba imbangi mina ngendlela esengimkhulu ngakhona. Kepha nginabantu asebeyizitha abalwa nempumelelo yami uqobo, abalwa nogcobo lami ngiliphiwe uNkulunkulu uqobo. Akusebona abantu abazimbangi laba, ngoba imbangi into enhle mfowethu njengoba kushelwa intombi ukuthi amagama athi entombini mangishela intombi noma bangaqhamuke futhi athi entombini bese kuba sentombini ukuthi ikhetha bani noma iqoma bani uyabona. Umbangi ke lobo into enhle, umdlalo weyinsizwa uyabo. Njengamanje abusekho umbangi obukhona
kodwa khona into kukhona manje into ethi Igcokama alibulawe alife. Igcokama aliqhathwe nomaskandi. Mina bangithanda kabo maskandi. Mina ngumuntu wamancoko bafowethu yabo. Ngumuntu wamancoko ngumuntu khona ngiyacasuka nami ngumuntu. Kodwa mina ngumuntu wamancoko nenjabulo nje ukuthi kube mnandi. Uyabona? Angiyena nje umuntu okuthiwa mhlawumbe uzongithola mina ngikhulumana nezindaba. Kodwa kunabantu kahle kahle ngithi bafowethu kunesilwane ngashawa ngesilwane. Mhlawumbe bayazi abantu basemakhaya ukuthi ushawa ngesilwane unjani. Ushawa ngesilwane ukuthi mawuhamba uthi yohlola kuthiwa kunesilwane ushawe ngaso fanele siyogezwa. Ngabe lethi isilwane ngifika nje emculweni. Ngesilwane bafowethu kusafana nje inkukhu emnyama ngiyokhipha nje isilwane esiyipheshi kimi. Isilwane nje esiyisinyama okufuneka nje lesi silwane lesi ngithola inkukhu emnyama ngiyihlabe ngeyinayithi. Uyabo? Leyo nkukhu emnyama igqitshwe. Uyabo? Ngilahle nje lesi silwane. Bese ngiqhubeka ngibe umshovu enkani kwabanenkani. Ngibe umthandeni othandwa ngabantu noma ojabulisa abantu. Uyabona? Qhubeke namancoko ami nje kube mnandi empilweni. Kube mnandi yonke into ngoba into enidingayo nina ubumnandi. Uyabo? Ngiyezwa ukuthi abaculi bayafonela bayavinjwa ukuthi beye lapha nabeyobungaza kanye nami ngento engihlelelwe izinsizwe ezinye ezikholelwa kumina engosomabhizinisi nami ngakhipha lokho okuncane kade ngiyokusebenza emazweni ukuthi bafowethu asithi masijabula sibe sonke nezinsizwa zakithi. Uyabona? So bafowethu ngithi kusasa kumnyama noma kubomvu kusasa eworkshop eThekwini. Ngicela ke njengamanje ke nibakhombiseke manje ninamabhinci ukuthi ngempela nizona izithutha. Lento kuhlala ishiwo kuthiwa kuthiwa abalandeli ziyithutha noma zilima. Ngicela ukuthi emlandweni esenike nayiqopha phambilini uma kuliwa nami niqhubeke lapha nanigcine khona bafowethu. Zizobe zikhona ezinye insizwe ezobe zikhona ezingekho zizobe zingekho kodwa mina mshovu enkani kwabanenkani ngizobe ngikhona. Workshop ngizofika futhi ngizoba nethuba nje lide. Ngibe nethuba athi ngizolwa. Uyabo? Hayi futhi ukuthi ngizosonta. Uyabo? Kodwa nje ngizobona nina ukuthi sijabule kube mnandi kube kuhle kakhulu. Uyabona? Labafowethu isone ngisibonayo mina bafowethu izingane zasuka emakhaya zithi ziyosebenza eGoli zithi eyifakisa kale mpuphu namhlanje ziyakhethiswa uma ziqashwa hayi nokuthi noma iqashwa uma mina nginikeza izingane ezasuka emakhaya ziyosebenza ziyaphazanyiswa ziyasatshiswa nami uqobo lwami ngikhonjwa ngeibhamu. Uyabo? Khonjwa ngeibhamu bafowethu niyazazi izinto eziningi into esazenzeke kumina bafowethu kodwa lezo zinto leza ivimba ukuthi uthando lwethu luqhubekele phambili. Ngithi kusasa noma kanjani ayiphelele zonke izinkumbi lapha zamabhinqa lapha kube mnandi sijabule workshop eGukudlamini Park. Bafowethu umcimbi uqala ngo10 ekseni uphele ngo4:30. Asifuni ukuthi kuze kuhle ngoba mase kuhlwile angeke sikwazi ukuyibona into umbono usathana meqhamuka. Thina siyayisithi ke noma ngiyangithi noma ngihleli nezinsizwa mase kuhalala bese ngiyamalala ngithi hayi angifuni ukudidwa impi mina ngithi ngiyibona ngifuna impi ukuyibona emini. Uyabo? Bese ngivalelisa ngithi hayi sengihamba babheke. Uyabo? So ke bafowethu ke unomcimbi uthinta mina ngifuna ukuthi ube nobumnyama ngifuna ukuthi yonke into yenzeke emini kwabha. Uyabo? Yenzeke nje emini kwabha kuyobe kukhona wonke amaphoyisa eTheku lapha kuyobe kukhona nogada kuyobe kukhona yonke into ngahle uyicabanga. Kuyobe kukhona abaculi engizobe nginabo sijabule kube mnandi. SK kunjani? Uyabona nje ngaleyo SK kunjani sincokole kube mnandi sidlalele nje wahlale sidlalela. Ngithi shwele emaqhaweni ngoba angaza ngabathola abaningi. Ngithole nje ucingo likaDlubhenge ngilitholile nolika Duma kahle lomfana wasengoje. Uyabo? Bathi hayi mfowethu ngiyesikazi kuba khona sinencindezi bafowethu and ayikho nathi into esingayenza ngoba manje igcina usuku kufanele sikhethe amasayidi njengamanje. Mina bengazi ukuthi khetha amasayidi. Ngangazi futhi kuyohambe mina kuthiwa khetha isayidi phakathi kwami nabahleli bemcimbi. Mina ngazi ukuthi ngingane nje ngiyiculela uMaskandi. Uyabo? Mhlambe lingakhetha isayidi phakathi kwami nomunye umculi. Uma sengiqhathwe uma sengikwazi ukuxaka la endimeni ngaxaka ngomkunzi ngaxaka ngegame ngama entabeni kwaze walandwa amadoda amadala. Uyabona? Ashefa ngembazo. Uyabo? Ukuthi ngizonkankwa asekwazi manje ukuthi ngikhethwe phakathi kwami nawo lawo madoda alandwa amadoda alethwa la ukuthi azolwa nami ngingane ngingaka. Mina kusho umkunzi lokho mina ngiyambonga uNkulunkulu. Ngiyabonga uNkulunkulu ngiyabonga mnikazi wemvelo. Ngiyabonga mnikazi wolwandle nezintaba zonke nokhahlamba. Ngiyabonga uNkulunkulu ukuthi ungiphilela amandla ongiphe wona. Kusasa sidibane eGukudlamini Park ngizobe ngikhona sisobe sikhona futhi zonke izinsizwa kuyaqhubeka umcimbi
muhle neminye futhi imicimbi yoqhamuka ni support bafowethu nami ngibe ngibhizi ngimatasa akho ngakho ngoba anginamba njengamanje anginayo umuntu engixabene naye umuntu ozenza imbangi yami manje fanele nazi ukuthi umuntu olwa nami lo ufuna ukuzombulala so kufanele ngenze noma yini nami ukuyivikela uma ezolala emgaqweni ngoba umuntu ushuthi lo ozobe ezolwa nje impela ngqo hayi ngoba imbangi akunambangi anginasitha ngoba makuthi khona umuntu oyisitha sami nimbuza ukuthi ubangani nomthandeni ubangani nesikhova senzeni isikhova ubuze nje ibuza ukuthi senzeni isikhova uyabo manje ngibonga ayithola impendulo shoot lo muntu lowo ulwa nogcobo lwami ulwa nentando kaNkuluNkulu nama yikho into angayenza ngeke ngiphikisane nemvelo kaNkuluNkulu uNkulunkulu mayidala ukuthi ngihlale njalo ngisematheni nginqoba yabona ngufohla bevalile imvelo kaNkuluNkulu leyo nama yikho into engayenza abafowethu yabo idaliwe lokho bye bye.